chapter number 16. Ngizoba mfishane nje kakhulu ngegama lika Jesu. Sihambisane nje bazalwane, imizuzu ibe mbalwa egameni lika Jesu. Kuyayithukusa kakhulu inhliziyo yami uma ngibona abantu abasha belambele uNkulunkulu ngalendlela. Kumthandazo wami ukuthi sakhelwe igeneration ekuzosala kunomlando omuhle ngayo, ukuthi laba bale 21st century bamkhonza uNkulunkulu ophilayo ngeqiniso. Praise the Lord. Ngiyacela ke sifunde egameni lika Jesu. Asizuwafunda wonke amavesi, ngizocela nje sifunde kafishane, kodwa ngicela ukuyinikeza isiqubulo intshumayelo yanamhlanje. Usho kanye nami uthi thina sinoNkulunkulu. Mhlambe angeke ngithi uthi mina nginoNkulunkulu. Ngicela ke sifunde 1 Samuel chapter number 16. Sifunde siqale nje from verse number 1 sizogcina ku verse number 13. Ngicela ngifundele mfundisi wami ngegama lika Jesu. Verse number 1. uJehova wathi kuSamueli, uyakumkhalela kuze kube nini na, ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezu kuka-Israyeli? Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha, uhambe ngiya kukuthuma kuJese waseBethlehema, ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Wathi uSamueli, ngingahamba kanjani uma uSawuli ekuzwa? Uyakungibulala. uJehova wathi, hamba nesithokazi, uthi ngize ukuhlabela uJehova. Mbize uJese ekuhlabeni, ngiyakukwazisa ukuthi uyakwenzani. Uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe. uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. Waya eBethlehema, amalunga omuzi amhlangabeza ethuthumela athi, ukufika kwakho kunokuthula na? Wathi, yebo kunokuthula, ngize ukuhlabela uJehova. Zingcweliseni nize nami ekuhlabeleni. Wabangcwelisa uJese namadodana akhe, wababiza ukuba beze ekuhlabeni. Kwathi sebefikile, wapheka uEliyabi, wathi, impela ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwakhe. Kepha uJehova wathi kuSamueli, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe, ngokuba ngimalile lokhu uJehova angabukisi okumuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. uJese wayesebiza uAbinadaba, wamdlulisa phambi kukaSamueli, wathi, nalona uJehova akamkhethanga. uJese wayesedlulisa uShama, wathi, nalona uJehova akamkhethanga. uJese wadlulisa ayisikhombisa kumadodana akhe phambi kukaSamueli. uSamueli kuJese, uJehova akawakhethanga nalawa. uSamueli wathi kuJese, sebephelile abafana na? Wathi, kusasele omncane, bheka uyalusa izimvu. uSamueli wathi kuJese, thumela umlande, ngokuba asiyukubuya engakafiki lapha. Wathumela, wamngenisa, wayebomvana enamehlo amahle, emuhle ngokubukwa. uJehova wathi, suka umgcobe, ngokuba lona nguye. Verse number 13. uSamuel wayesethatha uphondo lwamafutha, wamgcoba phakathi kwabafowabo. Umoya kaJehova wehlela phezu kukaDavide ngamandla kusukela kulolo suku kuya phambi. Wayesesuka uSamuel waya eRama. Wayesesuka uSamuel waya eRama. Ngicela ungiphindele uverse number 13. uSamuel wayesethatha uphondo lwamafutha, wamgcoba phakathi kwabafowabo.
umoya kaJehova wehlela phezulu kaDavide ngamandla kusukela kulolo suku kuya phambili wayesesuka uSamuel waya eRama. Umoya kaJehova wehlela phezulu kaDavide ngamandla kusukela kulolo suku kuya phambili. Bathandekayo bantu abasha, ngithe mangifika kuleli verse elithi umoya kaJehova wehlela phezulu kukaDavide ngamandla, wase ezothi kusukela ngalolo suku lolo kuya phambili. What I discovered, mfundisi uGagashe, ukuthi umoya kaJehova awuzange umehlele u-first son that was introduced, no second son that was introduced, ngenxa ye-instruction enikezwe uSamuel ukuthi hamba uyongigcobela. Kusho ukuthi uSamuel wangena endlini kaJese engena njengoNkulunkulu. So ngoba i-instruction ithe hamba uyongigcobela, kusho ukuthi njengoba Samuel bekwamukela bebuza ukuthi uze ngokuthula na, bamukela uNkulunkulu. Nikhona bathandekayo, mayengena uNkulunkulu endlini kaJese uyayazi into ayifuna la ekhaya. So akakwazi ukuthi esefikile bese yadideka lithi lenkosi wathi uNkulunkulu kuSamuel ungayi ngokuthi mude noma isigoro. Nikhona bathandekayo, ungabuki ngame kusho ukuthi suka wena ngizoyisebenzela mina njengoNkulunkulu, kodwa ngifuna ukungena ngawe endlini kaJese. Nikhona bathandekayo, one akayenzanga uSamuel iappointment noJese, akazange afone noma send message ukuthi I will be coming to your house, ngoba mhlawumbe wayezombiza uDavide afane nabafowabo. Lithi lenkosi ke uJese bayixoxa indaba ukuthi ngizokwenzani la ekhaya uma uJese ngokwamehlo akhe ebuka ukufaneleka ngokuthi lento elethwe la ekhaya inaba abantu abafanele manje, ngoba fanele uJese mangenwa kwakhe aqoqani zonke izingane zala ekhaya zibe la endlini, kodwa ngoba lo ongaphandle akafanelekile vele. So si ready si right, kwasho ukuthi u ready u right ngento e-wrong lefunwa yile ngekho. Lithi lenkosi ngesikhathi uDavide ngesikhathi uJese uyena oyazi amadodana akhe, walethe yokuqala ayethemba yena futhi ayibona ifanelekile. What my letter wathiwa next kwadlulenye. Uma sekufika ku number 2 iBhayibheli ngifuna ulinake kahle, alithandi ukwenza into umdanti, ngoba kwakuzongena ku 1 2 3 4 5 6, kodwa kuthiwa wathi mayifika ku 1 kwathiwa ku 2 ngiyasola bavele balethwa bonke kwathiwa ke baphi, because you refused ku number 1, you refused ku number 2. Laba bafowethu angazi nini nifunda iBhayibheli, laba bo2 bokuqala abalethwa ibona ngisola ukuthi babethenjwa ngempela. So uma belethwa elethwa oqala enqatshwa elethwa wesibili uJese, according to Pastor Dillas chapter number 1 verse 5, wathi no ngeke ngilongichitha isikhathi abeze bonke laba abawu5 noma bangaki abasele beze la ukuze ubone ukuthi ukhona yini la. Uzwakala uJese ethi kulabo engibabona la sebephelele na, ngoba into engithunyiwe angikwazi ukujika nayo ngibuyele emuva. I believe ukuthi uNkulunkulu oyebuza ukuthi hayibo into engiyifuna ngiyiboni la, kwathi ukhona kodwa usayimbuzini lapha ekwaluseni ezimvini uyabona ukuthi umuntu obengabhaliwe ukuthi kumlungele okwasezulwini. Lithi iBhayibheli wathi owayezogcoba uSamuel wathi ngeke phela ngihlale la futhi ngeke ngijike nalento engizenayo la, so akalandwe. Lithi iBhayibheli
uma efika uDavide kwakhuluma uNkulunkulu. Lo ongenayo ke manje uyena engimfunayo. Cabanga labantu bahlulwa umoya kaJehova. Badlulwa amandla kaSimakade ayizohamba nabo kuya phambili. Awunikhona abazalwane. Washo ukuthi uSimakade umuno wakhe la ukhombe khona akakapresentwa okuyena ekuthunyelwe kuye. Uthi angisho ngithi we can be in one family. Sonke sizale ubaba nomama kodwa khona lolu hlobo oluyithi oludinga ukuthi kuhlakazeke imhlangano noma singekho masifika kuthiwe naku okhethiweyo. Ngizothi thina silolo hlobo oluthi noma lurejectiwe lwakhishelwa ngaphandle kwathiwa asinto yalutho kodwa kunezulu elicabanga ngathi, kunezulu elithunywe kithi. Uma sesifikile umoya kaJehova uyokwehlela phezu kwethu, wehle ngamandla sigijime nawo kuze kuyofika ukuphela kwey'nsuku zethu. May Jehovah raise a generation ezothwala umoya wakhe, bangawuyeki endleleni, bagijime nawo kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zabo. Hlalani phansi okugcina. Ma uDavide egcotshwa, one akayizwanga i-introduction yalento eyenziwa kuye, akazi nokuthi kwenzekani. Mana ngiyabona ukuthi ufuna ukukholwa bese silokho sikuchazela ukuthi yini lesiyenza la. Sewufikile lalela ukuthi kuthiwa kwenziwani manje. Ungabe usabuza kade bekhona izolo kodwa lalela ukuthi kuthiwani manje. Hasana lamadala vila si hasama kadala si. Uma efika uDavide akatshelwa nokuthi lalela-ke kukhona umfowenu orejectiwe. Because David was rejected. So kwangafanele agcine ezwa sengathi bakhona abarejectwayo njengami. So bamfihlela ukuthi abafowabo barejectiwe. Waba sengathi udaba lungayi. Ngoba uma uNkulunkulu njengoba esiqoqela la, ungacabangi ngabanye abantu. Into ingawe. Uma ubabuza bake bangena baphinde baphuma, they will confuse you. Kodwa into ingoba sewungaphakathi wena lwela ukuthi into ibizelwe yenzeke. Noma berejectiwe abanye ngaphambili kodwa ngoba sewulandiwe udaba lungami alukho ngabanye abantu. Njengoba sengibiziwe into engiyibizelwe mayenzeke kimi njengalokhu lo ngibizile efisa. Uthi manje le generation esikhulisa manje inama questions nembuzo uthi why me? Did they call you? What happened before I arrived? What happened? Hey, yakuyela lezo zinto. Sawufikile manje. Uthiwa-ke ukhona isimanga ngifuna sisinake la. Sengishumayela kanje. Kuthiwa ngesikhathi uSamuel I'm sure enhlizweni yakhe lento eshiwo uNkulunkulu ethi ungayi ngobude. Wayibona kaJese. Yafika intende wakhumba ukuthi konje kuthiwa ungayi ngobude. Wasethi ukhona ngoba khona isign uJese ayilindile. Athi ukhona yini? Mayefika kuDavide akaxoxelwa wakhe ukuthi kwenzekeni. Uzosekuthiwa wosa mana la naluphondo uyaphakanyiswa uyagcotshwa bese uyatshelwa. Njoba ugcotshelwa ukuba inkosi. Into ichazwa esenziwe. Siyaxoxela ukuthi wena ukuthi ngiyazi nelifunda iBhayibheli nami ngikha phezulu. Watshelwa after ukuthi wena uyinkosi. uDavide ngoba ngokweplan nepaperwork yasezulwini
yayithi ebukhosini bakhe kunezinto afanele uyifunda. So akazugcotshwa bese busa manje. Kusekhona lo olahla oflathelwe. So lo flathele kumele kwenziwe ama processes akhona asuke. So uDavide wathatha lento engenabungozi. Waphuma nayo la endlini. Wabuyela nayo ezimvwini. Waqhubeka njengenhlala yenza njalo yokuthi mina izimvu nginika ukudla ngiyidonsa ngiyise emadlelweni. Wangasho mayifika kwabanye abelusi ukuthi hey kukhona into esekhanda lami ngoba kuthiwa umoya kaJehova wehlela phezukwakhe. Kusho ukuthi uhamba nje uyolusa kunomoya kaJehova kadala phezukwakhe. Udonsa izimvu esibayeni uyise emadlelweni kunomoya kaJehova phezukwakhe. Kodwa lo moya awumshintshanga ukuthi abe ingane ekhaya abe umlusi wokuthunywa ekhaya. Lwahlala uqobo until the right time. Yamemeza namhlanje you may be anointed kodwa funda ukuhlala until the right time has come. Washintsha ukudla epletini waphuma ipurpose. Bazalwane bami, ipurpose yokuya kwakhe ehlane kwathiwa noma ngenzeka noma yini asinankinga. Yashintsha mhla umoya kaJehova wehlela phezukwakhe. We hear of no battle kaDavide ngale kokugcotshwa. Sizwa after khona izimpi engenandaba na usadlala isonto ayifuna muke wafaka izicathulo zensindiso wabopha ibhandi wasuthi sengiyaphikelela bese kuyima izimpi zivuka ngoba azizile kuwena azinandaba nawe kodwa size kulento esekhanda lakho. Wonke ama-battles kaDavide eza emva kophondo phezu kwekhanda lakhe. Now mayifika ehlane njengenhlala yenza fundisa uGagashi. Help me Lord. Mayifika ehlane njengenhlala yenza uDavide I'm sure wayizwa into gqi kodwa engenalo ulwazi ukuthi yokwenza ngoba engenayo ubaba wakhe azobuza kuyena amtshela lento okuyiphethe manje iphathwa kanje. Mina ngiyanibona bafowethu ukuthi sonke sithola into bese sigijima kanti uyadinga ukuthi uthole into bese iyosetshenzwa. Bafowethu iyosetshenzwa uwedwa. David was anointed in public. Kubafowabo mhlambe nabanye abamndeni babekhona behlele emuva. Wagcotshwa waphuma lapho wayongena emsebenzini wenhlala yenza. Shintsha lento yakho yokuthi ngoba sewugcotshiwe sewuyazi sewufuna ukuyeka izinto zakho zakulendlu ozenza. Your duties in this house awangaqedwa noma ekhaya la ukhonza khona angaqedwa ukuthi it has been declared ukuthi you are anointed. Angifuni ungena lapho uma efika ehlane kwasho ukuthi khona into esekhanda lakhe manje lento ihlala ifuna ukuyiprove ukuthi khona ihlala ifuna ukuyiprove ukuthi khona into esikhona manje. Mayefika emadlelweni wayithedela izimvu mayihamba izimvu kwavuka angazi kwaqala ibhele ngoqala ngonyama kwaqala khona lokho kwaqala ibhele lathi 1 2 lathi no lo wayawugcotshiwe ngeke ngiye kuye kodwa ngifuna imvu igadwe umuntu onogcobo. Ibhele lifuna imvu ngizweni imvu igadwe umuntu onogcobo ongakali exercise amandla alo. That's why ngibuzile ukuthi qala ibhele noma qala ingonyama. No, correct.
lokho kwaqala kodwa khona kwaqala malifika ibhele lithi izwi lenkosi lalibamba izinyane lalifaka emlonyeni lingakalihlafuni kweza umuntu akunomoya kaJehova phezu kwakhe lithi izwi lenkosi wafike wangathatha izinyane wafike wabamba ibhele walidwengula wakhipha izinyane awumadoda abazalwane njengoba sinento phezu kwethu ama-cases emndeni yethu noma ama-cases angababamba bafowethu uma sekufike thina siyongena phakathi kwabo sithi this is my sister simdonse siwagashule ngiyamemeza namhlanje kunento esekhanda lethu thina sinoNkulunkulu akafani nabanye abantu mayiqeda lapho wabamba ingonyama wayenza njalo 2 minutes mangiqeda nje mayethi eqeda lapho kunomfilisti angithi yabona unede wagcotshwa eyimpi izemva kwenye akabuyeni kubaba wakhe ayoxoxa ngoba khona into enamandla bikhadala vayo amasili mathamai khona into esekhanda lakhe lento esekhanda imnikeza amandla kube ngathi mningi eyedwa makufika ke nebhubesi walenze njalo wathi wahambisa isinkwa wafika ekhaya wangaxoxa wathi nazi izinkwa hambisa abafowenu basempini babanjwe indlala mayifika kanti trap yalento lento ifuna ukusebenza lento ayikwazi ukuhlala ingenzi lutho ifuna nje ukulwa izimpi inqobe ilwa izimpi inqobe mayifika entabeni ufika kunomlitha thizeni ngapha ihlobo abangani ifamily omakhelwane bakaDavide babizwa ngani igama Israel igama labo Israel kodwa ihlobo imndeni eminingi esekunamadoda asefile kunomama nezingane ezikhalayo ekhala ubaba wethu uyonqoba wafa mayefika uDavide nasi isiqhwaga simile la yami into kamhlola iyazi ukuthi yona inayo into engayenza kodwa ayiveli yolwa iqala kulapha basekhaya nasinkwa senu manje yonikwani umuntu ongasamshaya phansi lo bathi laba abafowabo kuthiwa kakhulu umfowabo lo ngicabanga ukuthi lo wavezwa kuqala wayesabaselekile uthi akhethwanga wathi avuthanda yazi indaba ethi avuthanda ukuvela ngoba wavela uDavide bengazange bamcabanga ukuthi angavela neshumayizeka mayesethi avuthanda ukuphapha umuntu onento akavinjwa abantu ukuthi abantu bathini bathi wena unawo amandla uDavide ngiyasola ukuthi wavala amehlo akhumba ukuthi khona into eyathelwa phezu kwekhanda wathi ngiyasuka manje ngoba aniyazi into enginayo hamba nami mfowethu sengiyathandaza uma isuka uDavide waya enkosini uqotshiwe waya enkosini wathi by your authority allow me as a young boy akangiyozama bathatha ingubo zakhe ngokusazona wathi 2 steps wathi no khona into engaphezu kweingubo enginayo akhumula ingubo ayilahla phansi wayikoshileke ngiyazike abanye bazothi lamatshe awu5 ayemela uJesu angiphiki angazi wathatha lamatshe nendwayimane yakhe wangena nawo wanyuka wangashiya isihlili sakhe wanyuka naso mayifika kuthiwa kunesikhala sikhulu phakathi kwakhe noGoliath nikhona bathandekayo uDavide esondela hawu mayesondela uDavide mayesondela yanyakaza into ela ikhandi ukuthi konje nivela uNkulunkulu onganqotshwa ivela uNkulunkulu ongahluleki ivela uNkulunkulu olwa izimpi zabantu immediately wagudluka uDavide waba ugcobo olusebenzayo mayesondela uDavide umfilisti wabona uDavide wangayibona imfihlo ephe kwaDavide lithi iBhayibheli
umfilisti wambiza ngentotho viyana ngithi washo lawo magama nje wadelela kanti uDavid uyilandile information ukuthi lo mfilisti lo akasokiwe. Number 2, kade delela impi laba balwa naye ngoba bethi bayidefenda bona. uDavid wadiscover ukuthi lo njobe delela nina akaqondile nina kahle udelela uthi wase keep statement uDavid esithi wena uza kimi ngomkhonto uphethe ingayimana ngithi uzoza ukuthi ngiyaphi uza kimi ngomkhonto ngengcula nangenkemba kodwa mina wakhohlwa ukuthi uphethe indwayimana wathi kodwa mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova uNkulunkulu walempi oyidelelayo wasukuma uNkulunkulu wathi akekho ngaphathi igama lami abese engena emgodini akekho ngaphathi igama lami ebese eyafa wasukuma uNkulunkulu. Ingakho uDavid mayibhala athi arise O Jehovah and let all your enemies be scattered. Sondela mfundisi wasukuma uNkulunkulu ngesikhathi uDavid ethatha itshe elifaka kwidwayimane uNkulunkulu wayesemi ngenyawo. Ukhona yini umuntu ongamelana noNkulunkulu